Lamapalana zokuyiza impendulo. Sefikile umfoka Sibisi sibuya ngenkomo afaza bebiya ngamahlahla. Ubuthi sotobe emkhunjini. Imike lo isihlano esakhala emadlebeni omphakathi wasempaphala kwaze wasa abantu bengalele. Uzinsizwa ziyamvuma zintungu enhla kwesibiya. Uzintombi ziyamfisa ngoba akakwazi ukuba nazo zonke. Phela isiyodwa nje qhwaba intombi esihlanganisa ucu. Iyona seyishaya ikhanda umfoka Sibiya. Suka sambe wentombi sipawupe tishanda pha ingelosi yokuthula ihlanga othotsho lwamazinyo. Uhleko layo vele kuvuleka izulu elincane ngibona izulu uqobo lwalo. Abafana bayeshela noma isikhethile bathi akho ntombi adlala abanye abafana bona bekhona. Bathi useyibonile akayibambo useyibambile akayosi useyosile akayidlo usedlile usedla icala. Yeni nabafana sukani lapho uzongishisa nomlilo ubasayo. Bheke nensizwe insizweni lana. Ngeke niwothe lo umlilo kusobala ukuthi kulele kunye lapha ngene uba kubili ngabe kuyavusana. Kubusa mina enhlizweni yaleyo ntombi. Nina nje ningabafanyana akuthi shu. Sanibonani ke muzwa kithi, sanibonani bafowethu, sanibonani ihlobo. Ngiyanamukela nonke lana kule ngosi yethu iLove Letter. Namhlanje isiqephu sethu sesibili lesi ingosi yesibili abathi ngalolimi lasemzini episode number 2. Bafowethu sizofunda incwadi yalensizwa lena ethena akivele idele. Namhlanje ivele ke iphose kuyo lentombi lena. Lentombi bese ivele ikhetha ngempela ukuthi ifuna ukwenzani ngayo ngoba sekukade ilandela. Izama ukuyiveza kancane ukuthi ngempela inhliziyo yayo ithini imiphi ngalentombi. Namhlanje kodwa ke sivele yathi hayi namhlanje lamanqamu sekuhlangane ke manje ke umbila nayo inkawa. Wow sekuvele kwahlanganwa phezulu ethi namhlanje kuzocaca impela ukuthi kuyenzeka njengezifiso zayo lensizwa lena noma cha. Hayi ke bafethu ke sizoyifunda lencwadi kule nkundla ke lena kuvele kucace kodwa ukuthi ke hobani abafana hobani izinsizwa. Abafana one side izinsizwa one side ngoba lana asikhulumi abafana nje thina abathenga amamowede ogologa babiza abaphuzisa intombi bese bethi sebeshelila. Sikhuluma abafana abahamba ubusuku neintombi thina baze babuye ekseni ngovivi ngelika bhadakazi bese bethi sebeshelile. Cha bafowethu akushelwa ngama debit order. Phela izimoto ezithengwa namhlanje ezithengwa ngama debit akushelwa ngama debit order bafowethu. Akushelwa ngama credit card, akushelwa ngama loan bakwethu, akushelwa ngama black card. Insizwe yakhipha la emlonyeni ikhipha idlale ngenkotha idlale ngolimo kuswakala ukuthi igcineni lapha ngaphakathi enhlizweni yayo. Hawu esekwenzeka namhlanje abantu sebevele baqhubeka nje ebudlalwaneni baqhubeke kuthi ngesikade bese bayabuzana konje thina konje siyini. Hawu laze lafe lihle kakhulu bakwethu izinto esizibonayo namhlanje insizwa sezahlulwa kweshela ayisakwazi nokugcina intombi sivele iphuma ingene iphuma iyangena iyaphuma iyahamba. Insizwe iyaphuma iyangena iyaphuma eintombini ngendlela ethanda. Hawu laze lafe lihle kakhulu bafethu ke ngaphandle kokuchitha isikhathi sizoyiqala lencwadi lena namhlanje esizoyifunda. Sifunde sizwe lensizwe ukuthi ithini. Isihloko salencwadi sithi Nkosazana. Nkosazana ndoni yamanzi Mpumalanga sikothe wamuhle mhlaba sesihamba. Sengizibone zonke izintombi zalomhlaba angikaze ngibone ubuhle obufana nobakho. Ubuhle bakho bungishayisa ngovalo ngiqekelwa amadolo sengizikhohlwa negama lami. Nkosazana ngicela ungenze unogada wenhliziyo yakho. Kimina lokho kuyoba ukungena ezulwini elincane. Angifisi nje kuphela ukuba yisikhiye senhliziyo yakho. Ngifisa ukuba yisikhiye esivula kuwo wonke amankamelo empilo yakho. Ngamagama amafushane ngithi ngivumele ngikwenze umama wasekhaya. Wena ube yisiqalo nesiphetho sami. Vuma uzophithiza emagcekeni kababa. Vuma uzovusa umuzi kababa. Nkosazana kujabula lezo ndonga zamakamelo akini ezibuka lobu buhle obungaka nomsebenzi womdali. Sekuyisikhathi eside ngifisa ukuba yilezo mpukane ezihlala ekamelweni lakho lokulala. Ngiyezwa kimi mina egazini ukuthi
akusilona nje iphutha ukuhlangana kwami nawe. Ngiyezwa nje egazini ukuthi ikhaya lami lokuthula nguwena, Nkosazana. Ngenze insizwa ezinsizweni ziphelele, ngivume ntombi ezintombini ziphelele. Mina nawe sidalelene, wena ungumaqondana wami. Vuma ntombi uzovusa umuzi kababa. Isibaya sakithi sigcwele izinkomo, siyachichima. Nakhu umuzi kababa ushabalala. Kuhle kwamazolo ebona ukuphuma kwelanga. Namaphupho ami sekungathi ayashabalala nawe. Khipha nje izwi libe linye ngithumele omalume. Nkosazana, uyangifaka noma uyangikhipha? Yimi umaqondana wakho. Hawu! Hayi bafowethu. Anizwele nani, nizwele ibekile lensizwa ikhiphile amagama asenhlizweni yayo. Yathi akidele egcileni isho lokho ngaphakathi kusikhuluma ngeinsizwe njena ke bakwethu engenayo enhlizweni, ziphume nokunotha kwamagama nomnotho kwamagama ohleli enhlizweni zabo. Hawu yizo ke lezi insizwa lezi sikhuluma ngazo sithi insizwe ekwaziyo ukudlala ngenkotha, ekwaziyo ukudlala ngolimo. Sekukuweke mlaleli wena uthini, ucabanga ukuthi ke lensizwa lena ibingayithola intombi, ibingavuma, ivunyiwe? Ngicabanga ukuthi lensizwa lena ibhale kahle, ikhiphe konke, ikhulume kahle. Ukuweke manje ukuthi wena ke usho ukuthi uthini, ucabangane ngakho konke lokho. Mina nje sengithi bhala amabhalane zobuyiza impendulo.